uphinde uphushe uphumelele kama kupasta Italian ufike. Qikelela ukuthi inamba isenza kusongo 9 ya 5 ntambama kuphela uyafona ungathaphi. Ungani abantu beqhubeka bengathapha. Fona from Monday to Friday kuphela. Sunday ngisesontweni. Nganza kethi why nizongifonela ngesonto ekubeni niyezwa ngithi ngupastor weningi. Akukho la ngithi ngomkhulu mina uzani ngamasonto ngifonela ngamasonto. Ushon Ndibuwo 2024 uli hello say if I may ask what does the dream mhlawumbe what's the dream about pawpaw tree show maybe shon uphupheke nge-pawpaw tree I don't know ubetheli befuna kuveza ukuthi ngibona u-pawpaw tree phela otheli lomuhle one ngokujwayele uma uphuphisela sika pawpaw uPaul uhluma sithelile lokusho ukuthi kungenze kuze kuba lenhlanhla nesibusiso futhi uphumelele emkhakheni wakho uJohani wesithathu kaJohani 3 kaJohani 1 verse 2 sithandwa kunakho konke ngikufisela ukuba ube nenhlanhla nokuphila njengoba umphefumulo wakho unenhlanhla Amahubo 128 verse 2 uyakuba lenhlanhla lempumelelo umngakho uyakuba njengomnqumo othelayo phakathi kwendlu yakho abantwana bakho babe njengezithombo zomnqumo bazungeza itafula lakho so maybe umuntu onenhlanhla kanye nomndeni wakho I don't know two kwesinye isikhathi uma ubuyisela sikaPopo kuPaul Masithili lokhu ngabe usho ngenzeka uzophumelela uphinde uzinze ngakuze imali uphinde uthule uvuzo omuhle futhi omkhulu ngokuyikhandla kwakho wena nomndeni wakho Izaka 27 verse 18 Olondo mkhwana kulithelo zawo nolini inkosi yakhe uyakuduyiswa 3 ngokwenkolo umuphupha ngezihlahla sikaPopo uPaul usho Masithili ngalokho kungabe ngenzeka umuntu omnene olungile othobekile lokwenza kahle phambi kaNkulunkulu futhi uwusizo kwabanye ngenxa yensiza ezifanelezane noma ke wena nomndeni omuhle ngokaMathewu 7 verse 17 kanjalo ilona lowo umuthi omuhle uthelithele izinto 4 futhi umuphupha isihlahla sikaPopo uPaul Masithelile losho lingenzeka wena nomndeni omnene futhi okholayo noma usizo ngenxa yokuceba nokusimama ngakwezemali ngokaMathewu 7 verse 16 niyakubazi ngesithelo zabo kungakhiwa yini isithelo zomvini nemivini noma amkhiwani ikhakhasini na no ngeke vele ngokaMathewu 7 verse 20 kanjalo wena ukwazi ngesithelo zabo 5 yenzeka uma uphupha isihlahla sikaPopo uPaul uhle uma sithelile olungasho lingenzeka ukhulelwe noma uzokhuleliswa wena noma umuntu wesilisa manje uyayishaya ngaphandle kwejazi lomkhwenyana Amahubo 127 verse 3 bheka abantwana bayifa elwela kuJehova isithelo sesisu singumvuso Luka 1:42 wamemeza ngizwi elikhulu wathi ubusisiwe wena phambi kwabesifazane futhi sibusisiwe isithelo sesisu sakho so uma ungasebenzisa ijazi ungakhondomayizi ngenzeka ke kunjalo sukhulelwe noma ukhulelisile siyabona qhubeka usebenzisa ijazi tholwa kumvuzo noma sabo Siweni